Hayi uthini mina Demisile usithabele hlanganaphi no SABC1 usavela ko TV kusona manje uthabele. Jalo ukuthi uthathe umntanami womshiya nogogo wakhe. Gogo wakho khohlakele unenhliziyo embi. Ngazi ukuthi umntanami umthatha ngalipha umshiya nogogo wakhe engakhulumi nami ngoba mina ngoba baba kaNosi funa buyakhuluma kwami qala. Wathi untando akafika esikolweni. Hayibo akafikanga kanjani? Bala ngisho test le baluku ayibhala. Hayi ngeke sisi into enjani leyo? Ngathini ukuthi mhlambe ingane yami ithathwa yilabantu kade bethi bayakudubula. Sebeyithumbile ke manje ingane yami bayithatha. Ngiyayifuna ingane yami sandla. Untando ngimgcina izolo ebusuku mina. Uye waposta something ku social media yakhe izolo. Hayibo. Lo mntana balekile. Ngikho ukuthi uyava. Ngicela ngingilimazi ngicela bandla. Kulekana nana awuthi sicaba ibheke sibone ukuthi sister umphathele. Ngizomemeza mangasipoyisa isikhwama sami. Memeza ufuna ukubona ukuthi ufunakala. Oh. Ikhona imali enginayo uma ukuthi ngidinga imali. Yeah, no yaring. Futhi akuyona inkinga imali. Uma ukuthi ngidinga imali nje iningi ekhaya. Ibhaya ne? Nana awuringe no sister Bibo simosoka la uyava. Bengithi ngizoyobhuka ehotel. Kodwa njengoba senithathile imali yami. Obviously ngazi. Nana ungawari. Yabona sister Bibo wazama hotel abhaya. Ukhuluma ne hotel asivaye ngizokubonisa. Asivaye. Asivaye nana. Asivaye. Kulele nana asivaye. Asivaye. Yishizeni pepo malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. So, giving me one home. Sabi lang kubani. Yo ngayon naman nito. Oh. Hi. Kaso vote. Vote. Katolaka. Abilukis. Bilukis. Kanjani man? Hava uda. Inga. Muthu na ke mme wa ngwana hao. Ha fenya, go fenya ngwana hao. Ha re vote. Tlo. Kazoba no mamulefe. Nna. Ke karabo ya ditoro tsa hao. Le shumpinde ngelela. Yeah, sure, man. That's Kaulin, my fit. That's Kaulin. Thank you, my pebeza. Now let's go. Kuza kanjani ukuthi icherry enhle njenga ibiloku inanara nje la imkonto. Zikipha kancane. Mina bese ngikhathele nje indaba yasekhaya. Animzwela uthi bese khathela. Khathaza ukukhaleza namangami udla amatshize empolo nalo mntana esikhathi njalo. Baba. Ngithi abazali bami belokhu bengilwela. Mangayena uma ubaba. Mangayena ubaba uanti yabona nje. Yabo ngesikhathi kwenzeka lento yamhlonyana wami ngibone kahle ukuthi ngeke phela. Hawo. Lo muntu lo unama nice life problems. Niyamuzwa mara. Hayi njalo, hayi. As guys mandringe ngendaba yomhlonyana. Cabangisa abazali bami. Gift yabo yokugcina before bebhode kwakumhlonyane. Until ke uncle lami loliqala lingithinta ngibuyeza but yeah. Hayi, ungcono ke wena ke. Mina abazali bami banilahla phe estradweni. Ngikhule kuzo zonke ezishelter zalapha. Hey. Animi ngincane ngalitori zene ezikhathazayo. Vandag Rija Joy fela. Kom on nathi mo. Yes. Avogela mapara.
Thembi. Mfethu namanje ngisaku number 2. Hawu Sithabile unani pho number 2? Hayibo kuyavalwa manje ukuvota. Kuyavalwa. So ngisahlela ku number 2 Thembi ngeke. Kuyaphela manje ukuvota. Wehle ngibona. Muhle abi nje number 2 Sarah musukhala ngento engekho hawu. Thembi yini lento lokho kusho ukuthini lokho? Uyangiyazi mina isho ukuthini? Kodwa kahle sithatha singayikhathazi Nkosi yami asilindele abantu sibeze ukuthi bathini mase sitshela imiphumela. Asikwazi ukukhathaza into esingayazi. Nkosi yami Sithabile. Sithakahle. Salman, ngiyacela sampela ukuthi niphazamisa kanjani ihleli. Mzala mina sihambe nje manje. Ngiyacela. Ngiyosamba uzokhuluma. Ngiyacela mzala. Ngisanothola umyalezo la kuthi untando udokile, ulahlekile. Udokile? Yebo. Ngizala hawo. Yebo. Ngicela ukuthi untando udubeke phantando ngicela ngendlela ngicela bhuti ngicela sihambe. Ulekile nakithatha taxi and ngitamshiba ku social media. Baze bana baphosta yonke into. Like lena nantsibise ngiyala kupa ne. Kulema. All right. Kama uthi ngicela ulahlekele. Oh, mzala ngichazela ngendlela bhuti ngoshaya manje sihambe. Yebo ngiyabonga. Kulungile. Ngiyaza manje. Izibe kumuntu we-production udriver uthi usengilindile ngaphandle. Oh manje Paul ndeni hamba Sarah hamba. Ngeke Thembi. Mina ngicabanga ungayi. Ayibo qinisa ukuthi ucabanga ungayi. Hayi ngeke Thembi ngizothini mina lana uma ngabe sengimile lapha phambi kwabantu ikhamera ivale ize la ebusweni bami kubonakala ukuthi ngihluliwe mase ngiyahleka. Ngeke Thembi. Ngizothini yabo inquthu yonke mina izongihleka. Yazi kuzobela kuzothiwa ubesefake ngisho umqhele usa ayikho indaba yakho wahlule esefaka umqhele mase ngithini ke mina. Sitha unandabani nokuhleka inquthu? Unandabani? Izobe iqala ukuhleka inquthu. Inquthu yasikuhleka ngisho uneke impahla kuthiwa mbuke nangu ufuna impahla zome. Unendaba nalawo bantwana. Ngizokwenza njani Thembi uma ngabe sekumenyezela umuntu owinile mina sengiyahlula. Sithabile uma umingezele omunye umuntu bethi yena umanqoba ayikho inkingi into ozoyenza wena uzombongisa umshayela izandla umhage kuphela alikho Sithabile ihlazo kutheni uzama ukuthonto oyifuna ngenhliziyo yakho yonke alikho iphutha lapho. Kulungile ithishu wona uzoyifaka la uzobeka ithishu ke emabeleni ibe seduzane ithishu. Sithabile ngicongibheke emhlweni uSithabile wakwangubani wena? Sithabile ikhumbula izinto osudlule kuzona. Ekhumbula yonke lento ophuma kuyona empilweni yakho. Kodwa Sithabile ukwazile ukuvuka uyithuntuthi. Uqhubeke ujaha amaphupho akho. Maningi amantombazane Sithabile adlula kulezi zinto odlule kuzona angakwazanga ukuphinda avuke azama impilo. Sangcela usuku. Usuku. Yazi ngiyakubona ukuthi awuyiboni lento yenzayo. Awuyiboni ukuthi inkulu ngana lento yenzayo. Mina Sitha uyazazi izinto esengidlule kuzona empilweni. Uyabazi umzimba engidlule kukhona ngahluleka. Sitha kaningi nibaningi nibhekile sokubhekile. Kodwa wena uma ngikubona Sitha uzama ngalendlela ozama ngayo. Uyangiqhuquzela ukuthi nami angisukume ngiqhubeke ngizame Sitha. Unginikeza ithemba ukuthi nakimi kusengalungi. Ayikho ngani lento yenzayo. Maningi amanye amantombazana azothi umebuka wena Sithabile avuseleleke athwele ithemba elisha ngawe. Yezwa into engishoyo. Ungabazi. Ungalingi ingabazi inkulu lento yenzayo ayikho ncane. Ngiyabonga Thembi. Ngiyabonga. NgoJesu inkosi umsindisi wethu. Amen. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Haleluya. Amen. Alibonga igama lenkosi. Ukuthula makube sebandleni. Haleluya. Ngaphambi kokuba ke siqhubeke bazalwane nohlelo lethu, ngicela nje sidedele ilunga lomndeni. Lisilandise mayelana nomkhondo okulahleka komntwana. Amen. Sanibonani. Ngihambile ngaye esikoleni. Ngiyobheka ingane kodwa ngathola ukuthi cha.
Shwele Nkosi. ngimshiye esikoleni ekseni ngemoto. Kodwa mina ngibheka amakhamera ngabona ukuthi cha. Uvele wabaleka. Izwi lenkosi bazalwane liyasifundisa ukuthi asifuhlele kuye zonke inkinga zethu. Malibonga igama lenkosi. Sisho njalo ke namhlanje emndenini nokaDuma ukuthi lesimo abasithathe basiphosele kuye uNkulunkulu. uNkulunkulu uzobathwala. Alawo magama ke ngithi einhlungwini enikuzo Mthombeni nomndeni wonke sinani. Ibandla linani. Siqineni enkosini, siqineni emkhulekweni. Hallelujah. Amen. Khotso ka lapeng. Awa. Hape ke dutse ke mo. Ke re nna ebile a ke nyake le ho di tsena ne. A ke nyake le fela moya o re emelela. Moya o tla roma mang? Moya o re emelela motikone re go rome. Jane le nna ka romega. Mme lentswe le re ba bulela Bagalatia chapter 6 verse 7. Bjale yona ge e balega ka tsela e. Le seke la timela. Modimo ga kwere. Awa. Aga kwerwa. Ga. Se motho a se bialago ke sona seo a tlo go se bula. Ne a bolela lentso. Ba ga gesho. Phuthego ya rena. Ka mo ka re a tseba gore nnete ya hlaba. Nnete ya baba. Apa ngwana shugo tša thupa. Thupa ya motsena e re hwipi thupa she ya tsena e tsenela ngwana wa lapa le ka lebaka la bokgopo bja papagwe a šoa ke mosebi. Papagwe ke lentšhošele ge nke re la bona modimo o sepile o motho lebeletše o lebeletše bobodu bo bo dirwang ka lapeng le a nape lapa le ke la thapelo lena tšhelete ya madi batho ba lla dikeledi tšhelete ya dikeledi e a tsena go monate ba betha divošo ka yona ka moo fela modimo a re ke tlotla bana ka lebaka la papa gagwe ngwana o hwetša thupa bjale ba re o sothandoko ka lebaka la go papa gagwe. Hallelujah. Amen. Awa, khani bjale. Nna re sentša ka nya. Akahle bhuta akahle. Uthi ba ingane esuthi induku wena. Uzoshumela la ekhaya uzoshumela amasiko. Sandla Ngane bomama. Ngane bomama. Sandla buti. Ayelishele bandla Kodwa senna ke lentswe la mawe ya ngiyacela bandla ongayisenzanga. La nonke. Uyatshela kusakana. Kusak. Tabusak wena man. Abantu wenzani? Hayi mina ngizwa into kwenzeka kanjani singayindala nje bekuthula hlekela yazi ukuthi ishonephi. Sala sazi nathi. Yabo njengoba sila nje bese sawubheka kuwena ukuthi mhlawumbe azange yina untando uzilela ekhaya noma khona sokuzwile sithi sobuza sobheka sasi. Cha kaze afike la untanda akaze angifoyela akaze angibhalele lutho angazi lutho mina. Oh, awusho into yose. Akaze mhlasimbe phambilini untando weqe esikoleni mhlasimbe sephinde le nto nabangani bakhe nje. Uthi umzala ngabe nginamanga nje ngabe ngiyamsola impela untando wakufana naye. Ayibo imani untanda ngithi uphathi iapple nikana izama lento ka find my phone. Umzala ngebhadi ke untanda ayiphathanga ifoni yakhe namhlanje esikoleni. Yo, hey. Inyoni yempedi ngizoyibulala le. Ngafunga nasi. Takama. Bese konke njalo uthandana nalela. Nalo lahlanya lo lana. Angisho ukuthi uFinance ube right. Kodwa ungenza njani makuthi kade ekhuluma iqiniso? Akuyona indaba yokuthi uma ngabe iqiniso vele ingane yami ifela izono zakho wena. Bethini kumina nini?
Icabange nawe lento. Lesko kade usenda kusenza besinzima kakhulu. Hayi bangcwele. Kasihlulela wena nobe? Cha, nami ngifuna ukuthi uNtanda atholakale kwaphela nje. Oko mina ngifuna. Ngoba ngishaya isikole. Ngisho ngonjalo futhi. Unofuna ungizwa. Nkosi yami ayibona. Futhi Todas. Cabanga la. Nante ngicabanga ngifuna ukuyicabanga kodwa. Mhlasimbe uNtanda anginazi. Akekho sokeni mhlawumbe usenomuntu. Hayi, ngeke mzala uNtando. Sokuye sithuke mhlawumbe kunendoda esingayazi. Cha mzala ngiyambhekela kuNtando lo engimaziyo wena cha. Ahlangana nje nabafana. uNtando uyayifundela lo muntu. Hlangana nezincwadi nje kuphela uyayifundela. Ubafana. Akekho lapho uNtando. Hayi. Yazi mzala lento yoniwe yimina angazi ngempela ubekwenze njani. uNtando ngihlezi ngimthatha mina ngimshiya lapha esikoleni ngiqinisekisa ukuthi uphephile zonke mina ngihlezi ngiqinisekisa ukuthi uphephile yini namhlanje bekuhlukeni yazi ngabe uphephile njengamanje ingane esekhaya ngabe ikhona namzala. Ngiyazi mfowethu ngiyazi kodwa akekho umuntu obengahlela ukuthi lento ingasiyenzela besingasisonke. Ngithola ka4 Ntanda singapheli manje somuntu. Ngithola mfethu. Ayekho bezokwazi ukuthi kuzokwenzeka into kanje. Cha mina ngimhambisa kodwa bethe thola Ntanda mfethu. I'm willing to give us another chance. Ladies and viewers, it is about that time where we announce the season's winner. Now remember, you voted and the judges voted. And for that, we're about to see who's taking home the grand prize. Ladies, lift up. Lenavas. Yeah. Okay, all right. In second place, congratulations, Sibongile Zulu. Kodwa ngakhathaze kakhulu isithando sami. Bazomthola uNtando. Asimbi. Futhi ke phela uNtando uyintombazane nje ihlaniphe kakhulu. Nokuthi ubaba wakhe bayamazi ukuthi uyingozi, bayamazi uMani Msandla. Akekho nje ongathatha isibindi nje azame nje ukuthinta uNtando. Ladies, are you ready? Ready. South Africa, are you ready? Contestants? Or rather, crew, are you ready? Yes! All right. And this season's winner is none other than Stabile Ngubani. How do you feel? Angazi Nkosi yami ngathi nje ngiyaphupha ngathi khona umuntu ozongincinza. Ngiyabonga kakhulu kuMzansi, ngiyabonga kakhulu kubabukeli wonke umuntu ongivotelile, ngiyabonga ngiyathembisa ukuthi ngeke ngize nginenzele phansi, ngiyabonga. Dlaleni Awukezwa lutho baba omncane. Kapeta. Ungathini ukuthi labantu labo bakho abathumba ingane yami bayithumbela imali? Ufuna ukuthini manje sizanele bandla? Majele ngike ngiyibone lezi zinto ku TV, uthola ukuthi umuntu bamthumbele imali. Bathi uNtando thunjelwe imali la. Ngisho njalo. Ngibona ukuthi mina vele siye ku social media sibatshela ukuthi silahlekelwe ingane, nangu unkomelo kuzophuma umuntu ozosisiza. Wo mazethi. Yazi wena cishe wasikhohletha nje ngempela. Yini ukhuluma ngani ke manje wena? Akusiwe yini kade ukhuluma ukuthi usandla lana uyena efake enkingeni. Jiki manje sekuwena futhi okhuluma indaba zokuthi ama-ransom. Ngizama ukusiza la, ngizama ukusiza. Mhlawumbe kade uhleli le ndaba sonke lesikhathi. Angisonga.
Mhlasiphi nje untando uyihlalele nezibuzi zakini lapha sikhuluma nje. Yazi ukuthini ungijwayela kabi ke manje. Ungijwayela kabi. Yazi ukuthini? Ubhala indlala wena ebusweni lana. Ngingasho mhlawumbe kuthiwa nje hayi umhlonyana wathi ha ngadla ngikuvulela. Nihlolani kangaka? Hayi kodwa nje kuyasolisa khona ukuthi wena nje esikhaleni wena manje usubona kungcono ukuthi sikhiphe imali. Esikhaleni kephi? Ingane yami le esikhuluma ngayo ngiyangivusa ubuhlungu ayikho into engamenza yini ukuthi ngimlimaze. Kodwa ungangilimaza mina ukuthi wena uzibonakale umzali oqotho wena ngithi. Zanele ingabe khona yini ofuna ukugonyela kwangakho? Khuluma. Nikhohlakele nihlala negebengu nali nephoyisa la nihlala negebengu la ekhaya nizothi mina ngizothi hayi Uphunthando ningeke Yona Zanele. Ngiyena hambe. Yona Zanele. Iphi ingane? Ngiyacela ngiyamela. Anginike yonke nje imali yami. Nana ngeke. Nana ngesibhodla indlala ukhona ngisithini. Somela uthini plan yini? Mthombeni ngiyaqonda ukuthi ngikhathathekile. Kodwa into ezosifaka enkingeni thina manje. Box sister, ngitshela into ngitshela yona ingosesigele yakukoloda. Ngithamela ngayo. Boxi. Enhle kudenga ukuthi uthunani. Uthunani ngani ngivesela ngosejardini futhi. Shona mala.